So umphefumulo lo the spirit ulandwa ngalehlahla ke. Nakho ke okusemqoka. Asithi ke manje uyawulanda kumndeni. Mase lihamba leli hlahla lihamba straight liqonde lapha ekhaya ethala emsamo phezulu. Alidluli emochwari alilindi isidumbu. Abantu abehlukene manje lapha. Isidumbu cha liyapi. Isidumbu mama akhoza sesiyosilahla. Sihlukene naso. Manje sesithatha lo muntu lo. Ngizochaza futhi ukuthi ubonakala kanjani. Sithatha lo muntu siyombeka ekhaya manje. Simbeke lapho, simshiye kanjani. Siqhubeke nani nokufihla isidumbu. Uhlala isikhathi esingakanani? Hayi lehla nje livuthukele yebo. Lalela ke khona umuntu okathi babumkhize uyazi umfowethu uyafika kumina. Ofike nje futhi isikhulume kube mnandi yonke into. Ewuyena. Kodwa into esukuyenzeke awumbuza ukuthi awu wemfowethu inganisewashona wena ngoba akwenzeki ngalento sigaba usungasakhulumi nomzimba kusuke kuyena kubuye lesa spirit. Ukhuluma nalesa spirit. Yingakho nje ke ukuthi ongalandwanga oyumbone afike omunye athi ngiyantunta ngiseyentabeni kodwa isidumbu naso inganasi ngqwaba nje kodwa uthi ngiseyentabeni ngoba anilandanga lo wamphefumulo okwakufanele ubuye uze la ekhaya. Into enza ukuthi ngisikhethe lesihloko namhlanje ngisikhethiswe yini na? Ngisikhethiswe ukuthi kuningi ukuphambuka okwenzakalayo. Ubona izingozi zibangaka emgaqweni, futhi kuhlunansi ikhumbi kufa abantu lapha. Kungenziwa lutho. Njalo kohlala eculwa kuthiwa kunengozi. Uyazi mangaphosisi yabona lapha kaviye emarobotini. La maroboti na usahlala emlazi angazi akhiweni ngicishe mhlambe ngisafunde evuku zakhe. Kodwa sekuyaziwa le ndawo indawo yephihli. Ugcina nje ngisanda kuzwa namanje. Yebo, indawo yephihli nje liyana. Nomkhwami wahambela khona eshaywa ibhasi yayibona so indawo yephihli iyaziwa so ufuna uzuzibuza ukuthi yini kangaka yini na ukungalandwa kwemiphefumulo labantu bese labantu ke manje angithi abalandiwe ababuyisiwe abenzelwe lutho bese nabo befuna futhi ukuthi benze njani bayakhala njengoba benza lento yebo so ke ingakho ke uyazi kunebandla elikahle kabi lamakatholika. Amakatholika uye ukuthi umuntu uma esezohamba bese behamba omnika umgcobo wokugcina. Usuke usulele phansi ekhaya. Unikeza umgcobo wokugcina ngoba sokuyazi ukuthi uzophumela lapho umphefumulo wakho. Umphefumulo wakho futhi ngoba vele umphefumulo wakhe ulapha ekhaya nomzimba wakhe kwenzeke la ekhaya. Kodwa uma uphumele kungekona ekhaya esibhedlela kumbe mhlawumbe lapho mhlambe ngokwengozi yemoto kumbe mhlambe ngani ila usulandwa khona sewusiwa ekhaya. Nakho into engifuna ukuthi ngingene kuyona angisho kabi kuke kwathi kukhulunywa ngokulandwa komoya kumhlonishwa embasada wethu umfowethu umthetho kusinathi imthetho sengathi angaphumula angalala ngokuphumula okuhle so ke kwase kuba khona ukuthi no there must be a healer kathi yaphambuka ke ngoba ukulandwa komuntu akubi khona inkulumo yenzeka ku TV la ngisho kwakusho umndeni cha ukulandwa komuntu akungeni imfundisa kungeni bani kwenziwa owomndeni lo muntu womndeni uye futhi bahamba babe babili ngoba mase liphethe ihlahla lo akabe sakhuluma yini babe babili na ngoba konke okuzokwenzeka manifuna ukukhuluma nalo phethe ihlahla nikhuluma nalo okuseceleni futhi kuba amalunga athile omndeni akhonjwe umndeni so ke ulandwa lo muntu umundeni akungeni imthandaza ngeni imfundisi wakho asebandleni akungeni bani ngikhuluma lana ningizwe kahle angikhulumi ngenkolo ngikhuluma ngesintu kunomehluko phakathi kwani kweisiko usiko nomkhuba umkhuba into eyenziwa isigodi
kumbe ekhaya. Ngizwile futhi kade kukhulunywa angazi baba uNdwandwe uyibeke kanjani. Ngizwile nikhuluma ngontombazane othi kufanele kukhishwe imbuzi kuyovalwa umthungo. Bengiqala. Uyayizwa leyo nto? Leyo nto ngiyithathe ngokuthi mina ayilona isiko. Ngithathe ngokuthi mina usiko kumbe umkhuba wasendaweni kumbe wakubo. Funa sihlukanise lezi zinto zisemqoka kahle kakhulu. Nathi sabelaphi bendabuko kufanele siziqikelele lezi abantu sibafundise kahle singaphambanisi mama Khosi. Ongenzeka ukuthi njengoba lo emkhulelise lethi cha ingoba akayazi. Ingoba akayazi yena wazi isiko kanjani